record is very defensive to the state, Malotela. I don't know why. Yes. Enyangeni ezedlule kwaba khona ama-interviews lapho khona kwakufuneka kwenziwa ama-interviews then ipanel ithathe lawo magama arekomendiwe awase kupresident uRamaphosa bese upresident aqoka umuntu ozoba u-National Director of Public Prosecution ngoba u-Advocate Shamila Batohi isikhathi sakhe ofisini bese siza ngasemaphethelweni ngakho-ke bekufuneka behlele lokho bakulungiselele isikhathi singakafiki siwabonile-ke ama-interviews abekhona ngeke ngibabale nje angingaqali nokubala noyedwa ngoba khona engizobashiya awu-advocate ababekhona laphaya kulawo ma-interviews lawo kodwa mase kufika isikhathi sokuthi upresident Cyril Ramaphosa aqoka umuntu ozoba u-NDPP oku-National Director of Public Prosecution ozoba umphathi we-NPA iSouth Africa yonke upresident Cyril Ramaphosa wavele waqoka u-Advocate Andy Mothibi. Advocate lo amqokile bekayo inhloko ye-SIU. Ziningi izinto ezakhulunywa ukuthi ha upresident wenziwe yini ukuthi avume kube nama-interviews kodwa ebeni azi ukuthi yena kunomuntu afuna ukumqoka ingoba kwenze njani. Ziningi nezathu mhlawumbe ezazingaholela upresident ukuthi agcine engamqokanga oyedwa wabo ngoba kukhona i-organization eyahamba yomvulela icala ithi le process ayimiswe ngoba kunomunye u-advocate wakakronye if I'm not mistaken okwakubonakala ukuthi uhamba phambili kungenzeka aqokwe ngoba nabantu babemthandile nangendlela ayikhuluma ngayo nje wawuza ukuthi lo muntu uyayazi into akhuluma ngayo futhi uma engasanikwa ithuba singabona izinguquko ku-NPA. Mhlawumbe upresident Cyril Ramaphosa wayigwema lezo zinto lezo wavele waqoka u-Advocate Andy Mothibi. Okungukuthi vele ngokomthetho unelungelo upresident oqoka noma ubani nanokuthi kube khona ama-interviews kwakhe nje upresident akukho emthethweni umthetho uvumela yena ukuthi akaqoka umuntu ozoba u-National Director of Public Prosecution njengoba ethathile-ke umsebenzi ku-Advocate Shamila Batohi ube ne-media briefing lapha bekhuluma khona ukuthi eziphi inhlelo abanazo ukuze baguqule i-NPA inenkinga yokuluza ama-case ngabali case ka-Omothoso i-NPA yahluleka ukuprovide ubufakazi obanele u-Omothoso waphunyuka kube i-case kasisi lo oboshwe nobabu Ismahashule ukuthi ukulandwa kwakhe kwakungekho semthethweni kwakhona lokho nje NPA kunezinto ayingazenzanga kahle ngakho NPA inamaphutha amaningi lokho kubaholela ekuthenini bagcine bewaluza ama case. Enkulumeni ayethulile ukhulumile nangodaba lesenzo meyiwa trial. Ngaphambi bangiphawule mina ngicela uzwe la. The Meyiwa case that you quote as an example, and I've had the opportunity to engage briefly when I visited Gauteng local division, Gauteng North local division, where the case is. The prosecution team have really briefed me sufficiently to indicate that there are prospects of success. I would put it that way. Of course, that is a prosecution process that is underway. And again, I would really not want to go into detail on that. But to your case, the prosecution has briefed me that they are really doing their part and working really hard, despite the complexities, the amount of evidence that they must, go through. They are really doing their part. And I would like to really urge the public to give them the space and the opportunity to prosecute without fear, favor, or prejudice. Ngomuzwa ku-NDPP la ichaza ba reference Senzo Meyiwa case njenge case okokuqala nje high profile person kodwa case yakhona enze ngo-2014 isineminyaka ewu-12 icala lenzeka kuna 12 years icala lenzeka abasolwa laba abaphambi kwenkantolo sebeneminyaka ewu-6 besenkantolo ngoba bona baboshwa ngo-2020 okusho ukuthi ina 6 years icala lokuliqhubeka ngakho ke i-NPA ifuna ikhuphula amasokisi lento ukuthi
icala lifakwa manje ize iyophela 7 years lingakapheli icala, 10 years lingakapheli icala. Funa iziphi inguquko ezanazo njengoba umuzwa ke uphendula ukuthi ukhulumile no-advocate Baloyi okuyi-prosecution team, mhlawumbe no-advocate uSibanda noma uDr Sibanda, uxoxisana nabo ezwe ngaleli cala, kodwa ke bamtshela ukuthi kuneyinkomba zokuthi icala liza kahle futhi bazoluwina. Ushuthi u-advocate uBaloyi is so confident ukuthi njengoba nje siphethe lobufakazi, labasolwa abaphambi kwenkantolo boyi5 bazogwetshwa, ngoba ubufakazi siza nabo buzokwenza ukuthi ijudge masefuneka lithatha isinqumo ngempela libathole benecala. Angifuni ukungena mina endabeni yecala lona, ngifuna ukungena endabeni yecala, ngifuna ukukhuluma nje ngalokho akhuluma ngakho. Siyazi ukuthi leli cala leli wathi advocate uShamila Batoyi mayikhuluma ngayo wathi li-mess ngoba loniwa ngamaphoyisa. Leli cala leli besikhuluma ngalo kulamaviki adlule ukuthi leli cala loniwa ngamaphoyisa. Okokuqala okungasecure crime scene, ya cleanwa i-crime scene. Uma sebeyi-reconstruct abasayi-reconstructing ngokupheleleyo ngoba yonakala. Wona amaphoyisa ayiphenya leli cala agcine ehlukene phakathi, agcine esevukelana wona wodwa ngoba kwakukhona ayethi abantu abanecala ilaba abasendlini, kube khona bathi hayi kunabantu abangenile, shuthi abantu abanecala ilaba basenkantolo. Yingakho kuyicala engathi li-complicated ngoba uma uyibuka ngeso lalaba bathi no leli cala leli ilaba basendlini afuna babe nezimpendulo, ubukuthi nina shuthi nina nivikela abantu abathize. Into enjalo eyenza ukuthi leli cala libe yilento eliyo. Kodwa ke asizukukhuluma ngalenye idocket ku375 ngoba ayikho phambi kwenkantolo, kodwa idocket okuyiyona ephambi kwenkantolo u636 le uadvocate uBaloyi aconfident ngayo. Le uadvocate uBaloyi atshele uNDPP ngayo ukuthi impela leli cala bazolwina. Ngokwami ukubona uadvocate uBaloyi kune possibility ukuthi leli cala angalwina, phandle kokuthi abasolwa bakwenzile lokhu noma bakwenzanga, ubufakazi bukhona noma ubufakazi kabukho. Uma umuntu olilandelayo icala kunelonto sure ijudge lapha, Judge Uratha uke wathi angazi ukuthi abe defense bebefunana, no abanike lokho abakufunayo ngoba akafuni ukuthi ugwebele sakeni. Leyo nkulumo kimi ithi sengisithathile isinqumo ngizobagweba, kodwa ngifuna beneliseke. Ngithi ngibagweba bebethi kodwa siyethulile zonke izethulo efanele sizethula phambi kwenkantolo, bengasho ukuthi asinikwanga ithuba lokuthi sipresent icase yethu kahle. Ngoba ufike kanjani isinqumeni sokuthi akafuni ukuthi ugwebele sakeni? Usazi kanjani yena ukuthi uzogweba? Yingakho ke nami ngimkhole uadvocate uBaloyi, mhlambe mangathiwa le aphilile ngaba yenye into, kodwa ngiyayikhola into esho advocate uBaloyi ngoba noma ubuka ijudge liyayidefenda kakhulu istate. Baze balitshela namuhla, ngicela uzwe la. I think it's too strong to say it's misleading. He could be making a mistake, but when he But says, how does he make a wait. mistake when he's got a document in You his see, position? this is the problem. Okay, You thank argue you. with a judge. Thank you, my lord. Yeah, this is what happens to blacks. You argue with a judge. Excuse me, my lord. This is what happens to blacks. To blacks. Yeah, to blacks like me. Yes. Yeah. Thank You know you. what? This thing of saying it's misleading. This gentleman could be making a mistake. When you say it's misleading, it means he is lying. Like He's intentionally doing it it, means my he's lord. lying, like my brother Madlanga put it the other day. Yes, my lord. Right? But Are my you lord- lying, sir? No, my lord, I'm not done. But how can he say, Good. how can the court say that he could be making a mistake when he's got a document in his position? Okay, fine, He fine. is reading it. Let's ask him. Let's ask him. Let's ask him. I really don't The want court is to. very defensive to the state, my lord. You And I what? don't know why. Yes. Njengoba uzwa la ukuthi abe defense basukuma bethi cha uadvocate uBaloyi is misleading icourt indlela enza ngayo, nalento ayikhulumayo is misleading icourt. Kodwa
ijaji okuyicourt ithi cha mawusho njalo ngcono uthi wenza iphutha but no ulenza kanjani iphutha ephethilo njengoba uzwa ngasekugcineni bethi i-judge is always defending state. Yingakho ngithi mina ngiyayikholwa into eshiwo advocate uBaloyi ayitshele u-NDPP ngiyayikholwa ngoba ijaji selike lasiphi hint uma lithi angifuni kuthiwa sigwebele sakeni ngoba ufika kanjani esigabeni sokugweba kodwa ungakayibhali ijudgment ngoba phela ugweba abantu ngoba ubathole benecala ukwazi ukugweba ungabatholanga benecala. Yingakho mina ngesingami nginokucabanga ukuthi hayi labafowethu laba noma ngathiwa ubufakazi buthi babengekho noma babekhona noma yibo noma kusiyibo kodwa lizobalahla icala ngoba ijaji selishilo ukuthi alifuni kuthiwa ligwebele esakeni. Yingakho no-advocate Baloyi confident. Ngazi-ke kodwa kungenzeka ukuba yimo wenza iphutha. Ngicela ukuza ukuphola kwakho la ku-comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba esilixoxayo ikakhulukazi lithinta udaba lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.